Ummeli kaZandile Gumede uAdvocate J Naidoo obehloma ngembuzo ufakazi wokuqala uMbuso Ngcobo ubefuna ukuthola ulwazi olucacile emaqondana nombiko wokuqala wophenyo lwangaphakathi kaMasipala nolwabe liqhutshwa inkampani ezimele ngaphansi kweso lakhe. Ithimba lika Gumede liphinde lavalela ekhoneni uNgcobo limbuza ngemniningwane yomhlangano owawuphakathi kwakhe kanye nabaphenyi. Phambilini uNgcobo walandisa isigcawu senkantolo ukuthi wathola ulwazi olwabe livela kumuntu ongaziwa owashiya umbiko ehhovisini lakhe emexwayisa ngeinsolo zenkohlakalo yamathenda enzakalayo. uNgcobo uthi ngemva kokwenziwa kophenyo lwangaphakathi wabe sedlulisa lokho kwatholwa uphenyo ezandleni zabe-investigative forensic solutions okuyibona ababe sebeqhubha nokuphenya udaba. Ufakazi wokuqala uMbuso Ngcobo uphinde wadalela inkantolo ukuthi omunye wethimba labaseshi bakhe wathola izinsongo ezabe zimisabisa ngokubulawa nokwaholela ekutheni agcine eseshiya phansi. uNgcobo uphinde walandisa inkantolo ukuthi ngemva kwesigameko sokwesatshiswa kwelungu lophiko lwakhe lwabe liphenya lwangaphakathi wathatha isinqumo sokuthi kuqashwe inkampani ezimele yophenyo i-investigative forensic solutions eyabe isithatha izintambo iqhubeka nophenyo. Le nkampani ezimele yakhokhelwa imali engaphezulu kweyinkulungwane engama500 ukuze iqhube umsebenzi wayo wophenyo. uNgcobo uzoqhubeka nokuhlonywa imibuzo kusasa.